efrijini. Akho nyama la. Bafowethu, angibingelele, angizoba nje mude. Angibingelele nje kunina nonke. Ngifuna nje ukuhighlighta kancane kulelo khuza. Lento yale ntombazane engiyipostile. Encane nje ngifuna ukuyidlulisa kancane. Into encane ngifuna ukuyidlulisa. Le ntombazane engiyipostile yakwaGasela. Alikhohle igama labo ngilikremile. Okokuqala nje angiyazi uqala ngoba ngiyazi. Ngingayazi, I'm pretty sure ukuthi naye ingazi. Angimfuni umuntu mina ongakhona ukucabanga. Ngicela ukuthi ungenze umsindo lapho. Ambani odlala eminyango? Angimfuni ke mina umuntu ongakwazi ukucabanga. Lengane iposte something, ayiposted ivideo ngale kwayizolo Sunday. Izolo. Right, I think yesterday was Sunday. And then iya commenta kwayo igxeka kukugxeka noma kukunginyupha, igxeka iperformance yami. Sanushaya fast, uyabona ke indaba lezi ingane manje bayapha fasteleni. So igxeka le performance, and then I reply. Uma ngireply ngithi mina ngicela ukuthi ungangiphapheli nomphafo okhathele, because vele lo mphafa ufakile ukhathele vele. Ungathi umuntu obanjwe eyothakatha ebusuku. Ayikho nje le nto. Njengoba ngithi ngicela ningikhuzeleni isizathu nasi. Sebengifonele nabanye abasecaleni bayasho ukuthi leya ngane igudi kakhulu ekucommenteni into engasile emagroupini abantu. Nakhu-ke ngiza nakho mina futhi engizokumela. 1, njengoba ngithi ngicela niyikhuze, sengisukile kuloya sikweleto omdala lokwazi ukuthi usikweleto umuntu ophansi othulayo njalo. Ngoba leyo nto igcina ingijwayelanisa kabi nabantu. Ngifuna ukumprovela ipoint yokuthi ngubani. Angiyazi namanje, angiyazi futhi angifisi nokuyazi. Ngifuna ukumprovela ipoint, kodwa ukuze ngimprovele o point ngifuna aphinda abuye a reply umsangano futhi lapha epage la. Ngifuna aphinda abuye aphinde futhi a reply umsangano epage la. Ngifuna ukumkhombisa abantu. I problem
unabantu abahlangane nathi la emculweni bahlangana nathi sicula bengayazi i-background yethu ukuthi imi kanjani. Ngifuna ukwenza umzekelo ngaye ngoba into edala ukuthi ngifuna ukwenza umzekelo ngakho ukuthi uthi maye ngithuka replyer azofaka ukuthi angihambe ngiyobuza unyoko wami ukuthi ngwakacheliza mina. Ngifuna ukumkhombisa ukuthi ngwakacheliza. Nanoma ubani futhi omunye omlandeli okwazi ukuthi uyahema wemela abaculi, ngiyacela futhi naye nimzise. Ngifuna lo reply ukuthanda kwakhe, ngimkhombisa abantu ukuthi ngubani, ngihlala la ekhaya. And futhi uma ngabe ngikwenza lokho ngizoniprovela, ngizonitshengisa futhi nakoke. Ngiyaqala manje ngobani kunabantu umuntu ovena kusukele nje angimfuni mina ngangithuka ngayo yonke into mina ku Facebook ukukhulume noma yini oyithandayo, kodwa uma uzofaka umzali wami phakathi ngifuna nje a reply into ezoba snacks, ezoba ikhomba ukuthi akanankinga ukuthi angimaza ngeke mina ngize noma ngathi into ecijile ikwasha kwacima kwavutha ayicijele ezalukazini yami. Ngithanda kabi mina, ngithanda kabi nje. So ke ngiyasho njengoba ngithi Mkhuzeni, ngisho ngoba ngifuna ukuthi ekugcineni uma ngabe sengimbamba kungabikho umuntu othi ayisikweletu kodwa mfowethu unenhliziyo embi noma unenhliziyo enjalo, ngoba ngizombamba. Kuyahlupha ukuthi ukhulume kakhulu ku Facebook unezithombe, unegama, unesibongo. Mhlasimpe abanye abantu enibaziyo kuthiwa bagaya imithi nigcina ngokubabona la ku TikTok. Sengithule nje isikhathi eside nje isikhathi ngithula ngibuka abantu bengisanganele. Ngangize nawo lo mqondo engifuna ukuqala bangikhuza obhuti ke engiphila nabo. Lona nje ngifuna ukwenza ngamzekela ka reply, ngimbonisa usikweletu ukuthi usikweletu bani. Akusilona ipohoza noma ngathi uyipohoza mekunesithombe done qedile. Ngizokwenza futhi ngifuna reply mekwa replyer wathi hayi enza noma yini, I'll prove ukuthi ngubani. Ngizomprovela futhi in 3 days ngizomprovela. Ngizoya ngihambe ngiyosigeza isithombe sakhe kusasa, ngifike ngisishuthe futhi ngithi nase ngibuye naso, kodwa izingabese ijajane uma ngabe sengimqalile. Ingoba kukhona abantu umuntu afike enza ukuganga noma akhuluma ukuganga akukhulumele akukhuluma ukuthanda kwakhe athi mase nenkinga. Ingoba angisiyena lo muntu ophaphela ilokhuza mina ophaphela imedia. Athi mase buyeza la izinto seyingasahambi kahle kufanele ukuthi mina ngithobe. Angizokwenza ke lokho. Akabuye nje a reply. Sifiso sami leso ukuthi aka reply so that nizokwazi ukubona ukuthi kwesinye isikhathi maxhathasi umfana ocotshile ezulu. Izo zonke lezi izibotho lezi. Ungakhuluma into ongahlangene nawe wena ngoba ngizosuke nawe ngikunake. Ngoba nasi isithombe sakho la. And uma ngabe sengikunaka futhi uyojika wena uzela. Angifuni into ezobese idala ukuthi umuntu akakhashwe abazali kuzoxolisa abazali, ngiyifuni lonto. Ngiyacela nje ukuthi loyasisi omazi yamkhuzi, ngiyazicelela nje omazi yamkhuzi ngoba kudlalelwa kimina ngalondlela. Hlunguke makuthi uzothuka ufake izithombe zakho nize nimdlulisele. Angizokuloya mfana, awukho nje ku level uthi ngakuloya wena. Angizokuloya nje. Mawufuna ngikwenze faka isithombe sakho la. Usifake wena la live. Uyigarante futhi. So ngiyacela ke bafowethu, uma replyer, uma sengibuya nobufakazi, sengithi sekunje,
izingajajani nizeni ngathi isikweletu thina sikwazi ucula ungayifaki into ezithile ungakwenzi 1 no 2 no 3 no 4 no 5. Njengoba ngithule nje ziningi izinto ezenzekayo la ngithule ngingasho lutho. Mhlasimpe ama-artist azi mina ukuthi ngubani, most yawo ayangazi ukuthi ngubani. Angifuni ukuthi umuntu azongigibela ekhanda. Ungangithuka ufike la uthanda khona kodwa hayi ukuthi ufake umzali. Hayi ukuthi ufake umzali wami. Ngangithuka ufike la uthanda khona. Hayi ukuthi ufake umzali. Ngifuna ngithume athi yenza. Kusasa lokho kusaya ngashaya u10 senginaso isithombe sakhe ngishuthele futhi ngisifake ngithi nanko. Ngisho ngithi hayike ngiyaqala ke. Angimfuni umuntu ovene axhadazele nje axhadazele kumina. That is why ngakaze ngisho lutho angikhulumi lutho mina. Akaze futhi ngafuna ukuphikisana nomuntu. Ngiyayisho le ngiyaqala futhi ukisho. Nimtshena reply mayifuna ungazi. Nimtshena reply. Angimazi mina. Angazi lutho futhi naye. Nimtshena reply. Angizomthuma lutho mina. Kodwa ngiyazi ukuthi abazali bakhe bawufika la. Anobatshela wemfoka manci wemshuka anobatshela bangubani. Ngiyabazi ukuthi abanye bangazi nje la emculweni. Anobuza la komshuku ukuthi ngubani. Ukuthi into zami ngizenza ngithule nje. Nangi umshuku. Mawufuna ungazi ngena lapha kumshuku nangi umshuku manci ntonto. Mshuku mfoka manci ngene lapha ke nombuzo ukutshela ukuthi ngubani. Angimfuni yabona nje ku right kabi ukungena endimeni ku right nje kucule kube kuhle kube nje kodwa uma ngabe sowufuna ukungijwayela njengoba ngimpostile ngithi Mkhuzeni ngimposta ngoba ngenzela uma ephinde buwe bese ngingene like kufanele ngingene khona ngenzela ukuthi ningabe senithi kusasa mase nizwa kuthiwa noma senimbona noma senizwa abazali bakhe bethi ingako ngithi Mkhuzeke. Mawuthi ufila ngathi ngiyasabisa it's fine. Naye futhi mayifila ngathi ngiyasabisa it's fine. A reply athenza angithumi. Sinothile Mthakathi Mtshali. Embonesela uyozikhulumela yena. Yomzwesela into engigaranta ngayo nometha ngathiwa ngathi enza mina ngiyokwenza 3 days lonto engobe ngiyenza inyanga kodwa iyophela naye. Angifuni ukuthi noma ngathi uhalela nganani ungeyisa noma ukuthini ngeyise nje ungamfaka umzali wami noma ungamfaka uma ungizalayo ungamfaka ubaba ongizalayo thuka mina. Sikhona nje emculweni ba right bayasithuka but ungangithuki ufaka abazali bami. Ngiyanitshela ke ngiyanithuma ke hamba nimtshela ukuthi ngithi aka reply athi hayi mina ngimesaba usikweletu ayikho into angangenza yona. Mayike washo njalo nje ngizohamba ngiyosigeza isithombe sakhe sibe sodwa. Ngizosiposta futhi ngithi nasi bese nginikeza izinsuku. Ngithi hayi ke nginiphi izinsuku ezingaka. Ngiyanicela ke bafowethu nabanye abethuka abantu ngiyanicela ezinye izinto igadeni ngoba asazani. Ngiyazi ukuthi abantu abaningi abangazi ukuthi ngubani. Bangazi nje bebona usikweletu kuthiwa usikweletu kwasha kwacima aningazi ukuthi ngubani. Ingoba into zami noma isimina
mina ngisifihlile, mina ngisivezanga, ngiyazazi into ezihlangene nomculo, ngiyazazi into engahlangene nomculo. So angifuni ke igcina yazana ngezinto ezi-wrong, ngoba nami ukuba wrong ngiyakwazi. Nkosi yamanga nangithreatenish umuntu mina. Ngithreatenish umuntu mina. Maku ukuthi yena ngiyasho mina mbani ngiyengena lapha kena ngimpostile manje afika asho athi hayi mina uSikweleta ngimesabi. Uyangithreatenisha asho nje ngale ndlela engisho ngayo. Kusasa lokho ekusanga ngizobe nginibonisa isithombe sakhe bese ngiyamsebenza. Abaculi abaningi bayakhala ngaye lo sisi ukuthi hayi uyahlupha vele. Angifuni ukuthi azaxolise, ngifuna mina reply. Mekwa reply nje ngizombonisa ukuthi ngubani. Angikazi nje ngikhulume ngomuntu mina ku live ukuthi hayi cela ningikhuzele umuntu. Ngiyanicela nimkhuze. Ngiyacela nje nimkhuze. Mina bafowethu anginankinga mina nomuntu ongithukayo. Into engiyala ungangithuki ufake abazali bami lapho. Mase ufaka abazali sokufuna ukuthi ngikubonise ukuthi ngiyini mina noma ngubani. Se right nje sicula senza konke esikwenza kodwa ingajwayelani ngaleyo ndlela. Wesi nje kube intombazana ngoba mhlawumbe kuthi umuntu esilise engazi ukuthi hayi ivele lo mjitha naye mhlawumbe uzonyakaza ahambe naye ayofuna izinto abonthumisa kanjani. Tesifazane futhi ngicabanga ukuthi kuyaqala mhlawumbe kuyagcina ukuthi ngidelele umuntu esifazane. Abangakubo nje abamkhuzi angifisi nokwazi noma wapi. Maku ukuthi usanabo abazali messages imhlongo. If you feel like that it's fine. Makuthi usanabo abazali abacingele. Njengoba ngisho nje ukuthi ifika iqala ku Facebook ibe yethu sobabili. Uma ngabe mina sengiqalile iba nabazali. Ithe hamba oseshwa nabo omshuko omfoka amancila. Ubabuza ukuthi ngubani bazokutshela ngubani. Ufune nje umshuko omfoka amancila uzokutshela ngubani. Bakhona ondaba, bakhona ofana poison bazokutshela ngubani. Nanoma umphi futhi omunye. Yenziwe qiniso nemande noma futhi akusiyona ivideo. Imino wepost ivideo yalapha kwi event leya and then wa comment ukuthanda kwakhe. Ngiyamthuma ke ngithi Ntokozo, mtsheleni mfowethu, mtsheleni Ntokozo, mtsheleni ukuthi akathi ngeke ngimenze into. Akasho. Meke nje washo njalo uzobuqedile. Sizoyidlala nje. It's Monday namhlanje. Maybe by Thursday yobe seyiphelile. Esengazi ukuthi ngubani. Ngiyacela ke. Mina ungangithuka ufike la uthanda khona. Ungafaka umzali noma abazali bami. Abazali bami abaculi. Abekho futhi ku Facebook. Imina ku Facebook. Mawulwa yiba nami. Ungafaka abazali. Ngoba sowufaka abazali usuku usufuna ukuthi wena. Sandile promise angimthukanga ngimtshenile ukuthi lo wamphafa ufakile ukhathela. Wena wambona umuntu ophafile okanje ya wena bobheka lo yamuntu uphafile nje ubona umphafu right lo asazi imphafu othi ngoba ube ngisukela. Khona nomunye nje omunye naye engireplyile kuyena oyintombazane futhi but ngifuna ukwenza umzekelo ngoyedwa. I-problem nihlushwa ukuthi sivela singabaculi. Aniyazi i-background yethu ukuthi singobani. Ake nimtsheleke. Asho nje athi hayi mina ngimsaba. Akenze noma yini. Asho nje athi hayi ngimsaba. Akenze noma yini.
ngizokwenza nje uMvulo, Lwesibini, Lwesithathu, Lwesine, 4 days only.